Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Awubheke lokho abasiphekona. Ngizozama ukuchazela ukuthi babhale ukuthini. Bathi isitolo esidayisa into zogesi kanje njengama TV, umabonakude, ama DVD zihlanganisile ukuthi uma zihambisa ziwelisa ngale kwezwe ukuthi isisindo sakho kungakanani. Wena bayakubuza ukuthi thola ukuthi isisindo singakanani se-TV nese-DVD. Lapha ngenhla bakutshelela ukuthi isisindo sama-TV amathathu nama-DVD awu-5 kuba u-62.5 wama-pounds. Baphinde bakutshela ukuthi isisindo sama-TV amathathu nama-DVD amabili kuba u-52 pounds. Ngakho bayakubuza ukuthi i-TV izimele iyodwa ne-DVD izimele iyodwa kuba into engakanani noma isisindo siba singakanani. Asithi uthi wethu uzomela ama-TV, uD wethu uzomela ama-DVD. Sikubhale njengoba kunjalo, kulula kabi ukuthi lana babhale ngamagama thina sifuna indaba yani yezinombolo. Sibhala njengoba besinikile. Akokwesibili okulandelayo 3T wethu futhi siseno-DVD amabili manje suthi plus 2D kuthiwa basiphe bawu-52 wama-pounds. Uyabona-ke manje uma sisibhale kanje sekuyafana nesibalo noma nezibalo lezo kade uzijwayele ukwazi ukuziguqula ushintshe uzixazulule. Sesisukile-ke manje endabeni yamagama, sesinezibalo zethu ezibukeka kangcono futhi ezibukeka njengento ujwayele ukuyibona. Uma ubona into enjengalena-ke kuye ucabanga ukuthi yini esusana nenye. Yabona nje uyibheke izinto kuqala ngaphambi kokuba isibalo sakho senze noma uyitshele ukuthi uqedile. Bheka ukuthi yini esusanayo, yini engenelanayo. Base isibalo sakho uyaqala ukusenza usunokuziqhenya nokuzithemba. Yini esinayo siyabhekisisa-ke manje la. O3T bethu bayafana kodwa oD bethu abafani. Nemphumela kanti ayifani ekugcineni. Ngakho khona okunomehluko okuningi kakhulu. Kodwa khuleka sosenze isibalo sizwane kulunge konke. Uzosenza kanye nami ke lesibalo noma uzosenza usebenzisana nami ukuze sonke sibe sendaweni eyodwa. Kungani ngifaka labo minus? Ingoba ngizama ukuthi ngithi konke lokho kula ngezansi ngikuthi times 1 times minus 1. Ngakho ingakho ngifaka labo minus ngiqonda ukuthi times minus 1 okuzongiphani. Phela ngifuna ukususana labo T, ngifuna ukuthi basusane. Sizoba nani manje? Bayasusana no-T bethu, o3T bethu. Sisala ngala sizoba nani? No-3D ngala sibe nani? 62.5 minus 52 uzosipha ba? Uzogijimisa umnqondathi ngibalo sipha u10.5. Kulula nje 62 minus 52 nangu no.5 wakhe eceleni. Basidivide ke ngo3D uzosipha uD wodwa 10.5 divided by 3 uzosipha ba? Asibheke la eceleni u3 wethu usufaka u10.5 ethi khwapheni sibheke ukuthi sizophuma noba. Akudingi ukuthi ugijimele icalculator. Yawe nje iphepheni elincane nje ungakwenza lokho. Siba nomphumela othini ke la? Kunjalo ke nawo yale phezulu 3.5 wethu. Siyabona ukuthi umphumela wethu uD wethu uba u3.5. Asiqhubeke nesibalo sethu ukuze sikwazi ukuthola phela ukuthi uthi yena ke umele into eyisima kanjani. So njengoba ngibhala u3T wethu plus 5 ekhwapheni sengifaka wona u3.5 umele uD. 3T wethu u5 times 3 uzosipha ba? Awu, uthanda ukubalula no5 times 20. U5 times ngakuphi umphumela? U5 times 5 usipha ba?
Yabona-ke manje simene no 17.5 is equal to 62. Nangu 17.5 wethu is equal to, sifuna eyisusanayo. Sesisalelo bawu 3t wethu is equal to 62 minus 17.5 uzosipha ba. Uzogijimisa umqondo. U5 bits bayasusana. 62 minus 12 17 usipha ba. Khumbula. Usho kahle impela usipha u45. Ngakho basithi divide la ngo3. Divide nangale ngo3 sipha ba. Nangu t wethu. Usipha ba u15. Hawu kwaphuma kanjalo ke manje. Sesiyazi ukuthi uD wethu omele nama DVD u3.5 uT omele ama TV u15. Kwaphela kanjalo.